Kuzeka ndoda. Kuzeka. Hayi sathi utshela umakhe ekuthengele ifoni. Nyawo esingani lo? Wesi20. Ubaba Uzongithenga uzongithengela. qoyina kini. Ubaba uzongithengela. Wenzani? Thanda indaba. Yini le ntwana? Ngiblesa, ongani? Wazi ngama-chips. Phindela umbuzo wodwa uphinda ngakho le ntwana. Ngoba wahlekela ama-chips. Apha kuthini amachips? Chips. Cala. Junior. Abathi June. Wena kusiyeni June. Azange ngisho nangoJuni. Sonke sena ngoJuni yena njalo ngo-April. Nami sothenga ama-April. Oh. Soba kungamanga. Ngathi ngani? Basichethe ba. Neyintombi. Asiyemile neyintombi. Sinazi. Uthatha. Awenze into yodwa uphinde ubukele lapha. Awume kanjalo. Mina nawe sinamafoni. Bofela kini. Hamba. Wala mfethu. Wenza mfethu mbane cishe sibulala ngecorona la.